Verse number 16 ufundeka kanje incwadi kaDaniel sahloko 6 verse number 16. Yayisiyaleza inkosi waletha uDaniel waphonswa emphandweni wezinkonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni womphando. Inkosi yali namathelisa ngendandatho yalo nangendandatho yezikhulu zayo ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Verse number 18. Inkosi yase ithi endlini yayo. Inkosi yase iya endlini yayo yobukhosi yadlulisa ubusuku izila izinkenenezo zokubethwa azilethwanga kuyo nobuthongo bayibalekela. Inkosi yavuka ekseni kakhulu yashesha yaya emphandweni wezinkonyama. Kwathi isisondele emphandweni uDaniel yamemeza ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izinkonyama na? uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe wavimba imilomo yezinkonyama azingelimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ungabe nacala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi angenzanga lutho olubi. Yayisijabula kakhulu inkosi yayaleza ukuthi uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwa emphandweni akufunyanwanga mcothu kuye ngokuba wayemethembile uNkulunkulu. Inkosi yayisiyaleza alethwa lawo madoda ayemmangalele uDaniel aphonswa emphandweni wezinkonyama, wona nabantwana bawo nawomkawo. Izingonyama zatheleka phezu kwabo zachoboza amathambo abo bengakafinyeleli phansi emphandweni. Amazwi engifuna ukukhuluma ngawo yila alapha verse number 22 ukuthi izingonyama azimlimazanga ngokuba kwafunyanwa engenacala. Ingonyama azimlimazanga ngoba kwafunyanwa engenacala. Lapha zona sifunda incwadi kaDaniel. uDaniel kwangomunye wabaprofeti. Siyazi ukuthi abaprofeti bahlukene igajana. Ukhona abaprofeti laba okuthiwa abaprofeti abancane, ama-minor prophets, bese kuba khona abaprofeti ababizwa ngokuthiwa ama-major prophets, abaprofeti abakhulu. Umuntu akasiyena u-major prophet ngoba nakho ekufundele i-ID number yakho ungamkhombisanga. So leyo nto leyo ayingeni ekubeni umeja noma ube umayina. Babehlukana ngendlela eziwu-2. O-minor prophets kwakuthiwa o-minor prophets ngenxa nje yelokhuza yomsebenzi noma iy'profeto zabo, the magnitude of their prophecies. So uzobona nje ngijwayela ukulinganisa ngalona uMalachi. uMalachi ungena nje eprofetweni ku chapter number 1 afike athi erobha uNkulunkulu. Aphinde futhi ayibuza ukuthi urojwa ngani, athi ningirobha ngokweshumi nemnikelo.
athi ngiqalekisilwe ngesiqalekiso esibi. You see ngenxa ukuthi nje anikhipho kweshu kodwa usungaze uqalekiswe ngesiqalekiso esibi ngenxa nje yokungakhiphi ishumi. Ngempela ukwenze njani. So chapter number 3 wakhona kwesezophuma ngokuthi uNkulunkulu uma ungenisa okweshumi nemnikelo uyakuvula amafasitela ezulu ehlisa isibusiso phezu kwakho. Uyabona sekuphelile njalo ngoMalakhaya. So ubizwa ngokuthiwa uyi-minor prophet ngenxa yeprofeto zakhe nje ezimfishane. But major prophet uzobona ukuthi mawubheka u-Isaiah unehloko ezu-66. Uyabona ukuthi waqala waprofetha engakamboni uNkulunkulu. Waprofetha waze wafika chapter 5 engakamboni uNkulunkulu. Wafika chapter number 6 wathi hey ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uJehova. Usiyabona ukuthi after chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5 indoda yayiprofetha ingamazi uNkulunkulu. And then wahlangana noNkulunkulu chapter number 6. Uzwe uyamchaza uma esehlangana naye uthi hey wayefake ingubo ende emhlophe uthi umsila wayo wawugcwalise ithempeli. Uthi indlela inkazimulo yakhe eyayigcwele ngayo uthi ngase ngakhala ngathi maye kimi ngoba usuke ungambonanga uNkulunkulu uma usabona izono zabanye. Ngiphinde futhi umuntu obona uNkulunkulu ujwayele ukubona awakhe amaphutha. Uma usathi ngenje ingenxa kabani kuseyisign yokuthi awuzange wahlangana noNkulunkulu. Kodwa nikhona bazalwane. So uzombona mayiseqhubeka uzofika laphana chapter number 9 uzwe esethi izalela umntwana siphiwe indodana umbuso uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyothiwa uNkulunkulu ongunaphakade inkosi yokuthula. Yabona uyaprofeta njalo uyaprofeta. Basufika chapter number 35 esethi iyakuba khona indlela nomendo iyakuthiwa indlela yokungcwele athi ongcolile akana ungena kuyo. Hayi bazalwana kodwa nikhona. So uzomthola uma sefika chapter number 61 esethi vuka ukhanye ngoba ukukhanya kwakho kufikile. Come on ukhona kodwa amen kulena. So uyabona ukuthi iprofeto zakhe ziningi kwasekuthiwa major prophet because of the magnitudes of the prophets of the propheto zakhe. But uDaniel bazalwane yena uma uzobheka kahle ungena kuma major prophets kodwa he is not only the major prophet. Ubuye abe labo kuthiwa eschatological prophet. Eschatology isho igama ungayihluphi ngokuthi lisho uthini angikuchazele lisho uthini. Leli gama eschatology lisho izinto eziwu4 ezizokwenzeka ekugcineni. Izinto eziwu4 ezizokwenzeka ekugcineni. Ukukhala kwecilongo of course kube ukuvuleka kwamathuna bavuka abangcwele. Number 3 kube ukuhlangana nenkosi uJesu emkhathini. Number 5 kube ukuvuka kwalaba abafe bengakholwa nabo bevukela ekwahlulelweni. 4 things eschatology. Ingahlanganisa ezinye izinto kodwa nikhona bazalwane ingahlanganisa ezinye izinto nayo indaba yeschatology nesikhathi zokugcina. Ingahlanganisa izinto ezifana bazalwane nokuvuka kwabafileyo ehlangana
ne-eternity ukuthi uma sesiqedile iprocess yokuhlangana noJesu emkhathini la soqheliswa khona imqhele bese siyayithatha leyo mqhele siyibeke enyaweni zikaJesu sithi kufanele udumo nobukhosi ngoba wena wafa wasithengela uNkulunkulu ngegazi lakho. So now uma siqeda ukwethula leyo mqhele kuye kobuywa kuziwe la emhlabeni la khona uJesu ezobe eseyinkosi yamakhosi. Akusuke ngashiyo ukuthi uyinkosi yamakhosi abusa kulomhlaba kodwa ngihamba na uzobe engesiyona inkosi yamakhosi abusa kulomhlaba yikuthi uzobe eyinkosi yethu thina azobe elevate saba kuyilevel yakhe yobukhosi. So uzobe eyinkosi yethu bese lithi iBhayibheli thina kanye naye sesiyobusa lomhlaba iminyaka eyinkulungwane. Kodwa nisekhona bazalwane le okuthiwa imillennium. Then ke emuva kokubusa leyo minyaka eyinkulungwane bese kuthi uma ke seqeda ukubuswa iminyaka le eyinkulungwane lithi ke iBhayibheli uzobe sebanjwa uSathane no Antichrist umpiko Kristu kanye nomprofeti wamanga bese bephoswa emgodini ongenamkhawulo. Kodwa Jesu angazi nami ngizokuyavuleka nje ukuthi angiyikhulume leyo. Baphoswa emgodini ongenamkhawulo. So kulo mgodi ongenamkhawulo kusho ukuthi it's a bottomless umgodi ongenayo bottom. Selokhu baphoswa bayehla. Oh yeah selokhu baphoswa bayehla. And lithi ke iBhayibheli uzobeke esebhekana nempi leyo kuthiwa impi yama-Armageddon. Uzothi ke lapho ke uzobe engalwe ngesikhali uzobe elwa ngesu. Lithi iBhayibheli lobe gibela ihashe elimhlophe kuleli ihashe elimhlophe emlonyeni wakhe kuzobe kuphuma inkemba yesu lakhe elizobe lidestroya konke okuzobe kulwa naye kanye nebandla. Bese lithi iBhayibheli mase qedile kuleyo mpi uzohamba yovula yona le ndawo okuthiwa i-bottomless pit. Aphinde bebelokhu behla selokhu abaphosa aphinde futhi ababizi athi nyukane baphinde futhi babuye uSathane nompiko Kristu kanye nomprofeti wamanga bazothi mase bebuya bese lithi iBhayibheli bese beyahlulelwa ukuthi baphoswe echibini elivutha umlilo nesibanga. Ubani othe isihoga sekho? Ubani othe isihoga sekho? Ayinandaba leyo nto noma ngabe umuntu onama-degree angakanani once isihoga sikho ugcotshwe umoya wasesihogweni. Thank you Jesus. So now iyahlanganisa ke yonke leyo nto neschatology. So uDaniel umprofeti ongaprofetanga ngeprofeto zasemhlabeni kuphela kodwa waprofeta nangeziprofeto zekhathi zogcina. Lezi siphila kuzo ke bantwana benkosi ikhathi zogcina. Kulezi ikhathi zogcina bazona khona izinto ezimbalwa ezizokwenzeka. Number 1 sizojikelwa umhlaba thina njengabantwana bakaNkulunkulu. Umhlaba uzosizonda. In fact njengoba sikhuluma nje abekho abantu abazondwa njengabantwana bakaNkulunkulu. Ilokhuza iUN kuyakhipha ukuthi isitha se livelihood of men ibandla likaJesu. Bayikhuluma ngeUN isigungu esibusa umhlaba. Kwathiwa abantu abayisipha somhlaba ibandla likaJesu. Kwabuzwa ukuthi bayisitha ngani. Kwathiwa hayi abafuna ukunderstanda ukuthi indoda ingaganwa ngendoda wesifazane angaganwa ngomunye wesifazane. Kanti kwenziwa njani? Hayi ungangibuze namhlanje ngizokhuluma ngelinye ilanga ngaleyo ndaba. Kodwa sizitha nje for speaking the truth. Sizitha ngoba thina sikwazi ukuthinta izulu ngomthandazo
nazo siguqa phansi sithinta izulu sinyakazise izulu. So threat, we are a threat into the world of darkness. Nisekhona bazalwane. So enye izinto ke esibonisa ukuthi sekhathini zokugcina yile eyokuthi umhlaba usuqala ukulizonda ibandla. Abazalwane bekungabantu abathandwa ngisho abantu abasezonweni ngisho izangoma bezibahlonipha, kodwa namhlanje siyaba-challenge izangoma, si-challenge izinyanga, kodwa into ezingayazi ukuthi umkhulu ongakithi kunalowo osesizweni. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi na? It's very, very important. Bonke bazolwa kanye nathi kodwa abazi ukuthi thina, uthi uPaul mayikhuluma kuchapter number 8 encwadini yabaseRoma uthi thina singaphezu kwabanqobi ngoKristu Jesu. Amanye amagama uJesu ulwiziphi wayinqoba, wayesethatha ukunqoba kwakhe wakunikeza thina sasesithatha ukunqoba kwakhe siyahamba ekunqobeni okunganqotshwanga yithi, kodwa inkosi yamakhosi yanqoba and he gave us his victory. Abona kwesinye isikhathi uma uvuka nje ekuseni fanele ukuhlabelela victory is mine. Uzwe ukuthi izimo zikumele kabi, awusebenzi, ulahlekelwe umsebenzi, izimo ziyakubhedela, uvele uthi victory is mine, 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 victory is mine. Unqoba anqobi ngoba ngilwile, kodwa ngoba uJesu inkosi yamakhosi yanqoba, yayisikunikeza ukunqoba kwakhe. Eschatological prophet. So now uma uDaniel bazalwane, le ncwadi ibhalwe ngoDaniel but yona bekufanele ibhalwe ngabafana bamaHebheru. Le ncwadi kufanele ngabe kwathiwa incwadi yabafana bamaHebheru. Hayi kodwa nisekhona bazalwane, kwakufanele ngabe when they name the book but incwadi yabafana bamaHebheru. Yini ndaba abafana bezokwenza lento abafana bamaHebheru? Sengizovala njalo ngibheke ekuvaleni. Uzoyithola kahle ukuthi iqala indaba yalaba bafana encwadini kaEzekiel chapter number 37 esigodini samathambo. Iqala lapha la iqala khona kwathi abaseBhabhiloni bafike babulala onke amadoda, babulala esigodini onke amadoda, afa onke, kwasala umprofeti yena yedwa Ezekiel ngoba wayesethempelini. Onke lamadoda ayelwa edefend iJerusalem afela in the valley esigodini. Now bangaqeda lapho bathatha amakhosikazi alamadoda ababulele bawabeka kwi-isolation. In other words, bababeka bodwa ukuthi senohlala nodwa, amadoda nisenawo, ingoba ingane siyazithumba ziya eBhabhiloni. So now uyaqhamuka ke le ndawo, labo bafana bafika eBhabhiloni, bafika obaba babo bafile, omama babo bavalelwe kwi-isolation, bona bathathwa bayiswa eBhabhiloni bathunjwa. They were taken to captivity. Ngingakhuluma ngayivala manje lento. So iBhayibheli ke uma uzolifunda kahle historical ungejwayele ungajahile uzobona ukuthi labafana bathunjwa for 16 years until they had the breakthrough. Okay. Bathunjwa 16 years kuze kufike la bethola khona i-breakthrough. Now kodwa nikhona
bazalwane. So kulo 16 years yini eyayenzeka? Amadoda abola esigodini kwaze kwaba ngamathambo oma ahlakazeka for 16 years bangangcwatshwa muntu, bafela esigodini, akukho wangcwatshwayo, amathambo aze oma esigodini for 16 years. But mama kuthe bathathwa basiwa kwi-isolation. Sizu Jeremiah lapha kuJeremiah chapter number 9 efika kubo ngonyaka ka-16 ethi ngifunele nabesifazane abakwazi ukukhala. Wayethi ngifuna abesifazana abakwazi ukushintsha inyembezi zokulahlekelwa amadoda abo kanye nengane zabo, kodwa abazoyishintsha lezi nyembezi kube izinyembezi mayabahandekeza, kube izinyembezi zokuthi we want the breakthrough, we want the breakthrough. Sifuna amandla kaNkulunkulu, sifuna uNkulunkulu asebenze, sifuna ukubona uNkulunkulu ephakama, sifuna ukubona uNkulunkulu ephilisa abagulayo, sifuna evusa abafileyo, sifuna abakwazi ukuphendula inyembezi zobuhlungu bayiphendule zibe zinyembezi zomoba. Funeleni abesifazane. Ngithanda nge-English mpostoli la connected. Nifuneleni abesifazane who are trained ukuthi bakhale, abangakhali ukukhala kobuhlungu, abakhala ukukhala kwe-training. Uthi ngifuneleni laba besifazane, they cried as they were trained to cry. Kuthiwa bakhala, kwagijima uNkulunkulu emazulwini, wagijima waya ethempelini, wafica indoda esele yodwa neprofethi sezavaleka ngoba isele yodwa la. Wafika uNkulunkulu, wafika wathi yini le? Wathi ncwadi. Wathi yini le? Wathi ncwadi. Wathi le ncwadi yihle ngoba angikwazi ukusebenza uNkulunkulu, angikwazi ukusebenzisa umuntu ongadlile incwadi. Makukhona abantu abadingekayo kulesi sikhathi, sidinga obaba abadla incwadi, sidinga abafundisi abadla incwadi, sidinga omama abadla incwadi, sidinga ama-intercessor abakhuleki abadla incwadi, sidinga ama-worshipers adle incwadi. Wathi idle. This man started to eat. Wayidla le ncwadi. Uyasichazela, usinikeza ubufakazi. Ndiyakadlumane uma esayidla le ncwadi, usinikeza ubufakazi uthi hey, le ncwadi imnandi kunoju lwenyosi. Le ncwadi imnandi kunoju lwenyosi, kodwa mayisifike ngaphakathi iyajika ibe umlilo. Ngamanye amagama iyozawoza mayisangena, kodwa mayisingaphakathi ifuna umsebenzi. Awukwazi ukudla le ncwadi ube yivila, awukwazi ukudla le ncwadi ube ufane namhla ungakasindiswa. So uthi-ke wathi eseyidlile yayivutha ngaphakathi kwakhe, yathi mayisivutha mfundisi wami, yathi mayisivutha ngaphakathi le ncwadi wayesethi uNkulunkulu okay iyavutha ndoda. Wathi iyavutha. Wathi-ke hayi asehle siye in the valley, sehle siye in the valley, ngoba kusho ukuthi iyasebenza incwadi. So uma incwadi isebenza ifuna la izosebenza khona. Amen. Wathi kasehle siye lapha, kanti simultaneous wehla uya lapha ngapha abafana abathathu bafakwa
esithandweni somlilo. That was the 16th year. Bafakwa esithandweni somlilo. Now uma befakwa labafana esithandweni somlilo, ngizanitshela ihistory njalo bazali, ihistory ngiyayitshela. So uma befakwa esithandweni somlilo, iyababuza inkosi, ungamabomo yini nilungele uthi ningangena kulesithando somlilo? Bathi abafana asidingi ukuphendula kule ndawo, ngilithanda ngeHebheru. Yabo iHebheru mamfundisi lithi asidingi ukuphendula kule nonsense. Abafana labaphendula inkosi, we did not to answer to your nonsense. But our God is able. uNkulunkulu wethu unamandla, ake sithi unamandla. Shout like you mean it, ake uthi unamandla. So nabasho kanjalo isithando somlilo siphambi kwabo. And into engihlupha ngalaba bafana bafundisi bami, into engihlupha ngalaba bafana, uba nesibindi kanjani ukuthi uNkulunkulu unamandla when he has let you down for 16 years. Akusibona abafana laba abalethelwe izinto nge-tray abathi uNkulunkulu namandla. Number 1, uNkulunkulu kwathi ngesikhathi kubulawa obaba babo, uNkulunkulu wasilence. Wayithulela uNkulunkulu afa madoda. Uyabona ke ngishiye nodwa manje. Ngesikhathi kufa obaba babo, basala bona with no fathers. Lo uNkulunkulu ekhona. But number 2, kwathathwa omama babo bayiswa kwi-isolation. Lo uNkulunkulu waqhubeka wenza njani? Wathula. Khuluma nami. Waqhubeka wenza njani lo uNkulunkulu? Wathula. Hayibo, nabo abafana manje sebezothathwa bayiswa kwi-captivity eBabylon. uNkulunkulu bethathwa ngesihluku. Waqhubeka uNkulunkulu wenza njani? Wathula. Khuluma nami. Musu wenza ngazathi wena uNkulunkulu ukhuluma kuyo yonke ingxaki ohlangana nayo. uNkulunkulu umkhuba wakhe lo ukuthi ayithulele sometimes. Yabo nje mina njengoba ngila, uNkulunkulu kukancane kabi ekhuluma on my behalf. Mina nginenkinga khona bazalwane abahlale njalo bathi uNkulunkulu uthe. Ngithe ngithandaza uNkulunkulu wathi. Imvamisa yabo banamanga. uNkulunkulu uyithulela. uNkulunkulu sesabatheni uphumula. Lokhangena kuGenesis chapter number 2. Esabatheni uphumule. Akeshumayele bantwana benkosi. Bayathunjwa uNkulunkulu njani? But you know, uma befika lapha bethunjwa uzothola mawusufunda uverse number 6 chapter number 1 chapter number 1 encwadini kaDaniel uverse number 6 no verse number 7 kuthiwa bafakwa endlini yabathenwa. Bafakwa endlini kusho ukuthi bathenwa uma befika. No, I didn't understand. How many makam? Their manhood was taken from them. Kwase kuzinkabi nje. uNkulunkulu wenza njani? Wathula bethenwa. Oh Jesus. No, yabona ke manje engazathi lo mshumayeli uzoshumayela into engezwakala namhlanje. Wathula uNkulunkulu bethenwa abafana. So now bayofakwa esithandweni somlilo. Kulesi sithando somlilo there is something that I want you to engifuna ukuthi uyibambe. Lesithando somlilo kuthiwa sabaswa kwase kubekwa kwalandwa ama worshipers oNkulunkulu abangcolileyo baseBabylon. Amanye amagama kwakuzodunyiswa oNkulunkulu baseBabylon ngoba yibona abanikeze amaBabylon ukunqoba, anqoba amaJuda, anqoba
bese ucabanga ukuthi akanamandla. I-performance yakhe is so effective in his silence. In his silence. Unamandla ethulile, unamandla ukhulume wangamuza ukuthi uthini, wathandaza wangathi akaphendulanga, uthi usubheke endlini. Unamandla noma engashongo lutho, unamandla. Bathi abafana, our God is able. Our God is able. Our God is able. So you know leli gama elithi able lithathwa egameni elithi anointing. Leli gama elithi able lithathwa egameni elithi anointing, ngoba igama elithi anointing lisho enablement. So leli gama elithi he is able lithathwa ekutheni he is able because he enables the unable. Oh yeah, let me. Ayangivale ngathi senikhathele ngisengakhuluma kafushane. Thatha isikhathi esingakanani? 10 inyanga. Alright. So now uma bethi our God is able, but he is still enables the unable. Noma singabaswa siphinde kayi7, kodwa usakwazi, usenamandla okwenza abantu abangena into yokwenza bakwazi ukwenza. Yabona bazalwane, nihlupha ngoba kufanele ngimemeze ukuze ningizwe. But the thing is mabethi he is able, bakhuluma abobaba babo bafile, omama bakwi-isolation, athathiwe noma basezweni ongeselone labo, batheniwe. Kodwa sekuthiwa ke manje, let them bow with them kuNkulunkulu, koNkulunkulu ababenzele bonke lobuhlungu. Bathi ke bona ngeke thina sikhonze uNkulunkulu, sikulesi simo ngenxa yabo, ngeke sikwazi ukubakhonza. But this is something that is so powerful and so significant to me. Uma besho njalo lithi iBhayibheli bathi uNkulunkulu wethu unamandla, he is able, and he is able to deliver us, bese bethi and he will. But uzosikhuluma bakhuluma ngoNkulunkulu, ongabakhululanga ekuqaleni, ongakhululanga obaba babo, ongakhululanga omama babo, ongabakhululanga nabo. Kanti uma kuke kwenzeka into ebuhlungu kuwe, isikunikeza ilungelo lokuthi uthi uNkulunkulu. Yabona ilapho uvela khona awukazi ukhona. Uma sekwenzeka izinto ebhedayo bese uphikande loNkulunkulu, lapho sikubona khona ukuthi awukaze waqala ukukhona. Yabona ke manje seniphambene nama ngithi, ngoba niyathanda ukukhuluma emoyeni nje izinto engekho. But iBhayibheli ke lethi uNkulunkulu bathi labafana uzosikhulula, base bethi uma engasikhulula kosale kwazini. Amanye amagama uma eqhubeka nokuba silent, ihistory ngeke ibe silent. Sesokhulunyelwa umlando ukuthi khona abafana abake bamkhonza silent, bamkhonza ethulile, baze bafa basha elokhu ethulile. Bathi abafana umlando uzokwenza Nkosi waziwe ukuthi ukuthula size siphele. Isizukulwane izayo zokwazi ukuthi wena uNkulunkulu othula uvala umlomo noma abantwana bakho beyimisele, kodwa wena uyathula. Bathi asife thina kodwa umlando uzokhuluma. Bathi ke la bazalwane esiza khona kuthiwa it was that time la khona
uNkulunkulu othule ngonyaka wokuqala kanti akathulile uye emlilweni la okufanele baphelele khona wabalinde emlilweni wathi obaba beni bafile. That's good. That's good. Ngizomkhombisa uNebukadnezar. Oh mama beno bakhala le uyasona ngizomkhombisa uNebukadnezar. Oh senitheniwe bafana ngizomkhombisa uNebukadnezar. Hayibo sebenifaka emlilweni manje. Hayi vumani ningene nizomthola ngilanga phakathi. Nizomthola ngilanga phakathi. Bathi mabe baphoswa kwavela obonakala. Lekhapha hade lo prosikataba. Wavela obonakala phakathi emlilweni. uNebukadnezar uma wakhumula ibuku wathi asifakanga ni 1 2 kodwa mina ngibona 1 2 3 4 lo wesine mangimbheka akafana basemhlabeni lo wesine ubonakala njengendodana kaNkulunkulu. Kwenze njani uNkulunkulu lo bengazathi uthulile uhambe wayoma egcineni la khona isitha sakho ebesifuna ukuqeda khona. uNkulunkulu wathi lalelani bafana, they will never see your end. Ngeke bakubone ukuphela kwenu. Ngeke bakubone ukuphela kwenu. Ngamazele ukuthi noma ngabe isitha sikume sakhini kodwa ngeke sikubone ukuphela kwakho. Hallelujah. The devil is a liar. Ngeke akubone ukuphela kwakho. Ngeke akubone ukugcina kwakho. Ngeke akubone ukuphetha kwengane zakho. Ngeke akubone ukuhlupheka kwakho. Hallelujah. Akuzugcina uSathane. Akuzugcina amandla omnyama. Kodwa kugcina inkosi yamakhosi noNkosi yamakhosi. Owayekhona phakathi. Somebody shout hallelujah. They will never see your end. Ebakubona ukuphela kwakho. See, that is why uma sebengena eselapha phakathi kanti ulokhuza usekhuluma namathambo ngapha. Ngapha ukushisa komlilo kuphuma emlilo. Ngale amathambo afa 16 years ago ayavuswa. Ngapho mama bayakhululwa. God has got an appointed time. Unesikhathi esibunyiweyo for impilo yakho. Anandaba ukuthi usuhlupheke wakhala kangakanani. Kodwa khona isikhathi sakho. Ngisho amadimoni ngeke akwazi ukuma amelana nesikhathi sakho. Ngeke akwazi ukumelana nesikhathi sakho. Mhlawumbe let me take this. Uma inkosi uNebukadnezar isihlulekile that yebo iyazama futhi izinto zayo ezimhlungu la khona eyabe uNkulunkulu eseyishaya ngokuthi ayihambe iyodla utshani njengezilwane. Nesikhathi inkosi ke idla utshani njengezilwane, that is when now sengena amaMede namaPheresiya edla umbuso wamaBhabhiloni. Hey Jesus. So now uma sengena amaMede namaPheresiya angena awazi ukuthi uNkulunkulu usevusa amadoda ekudala afa. Awumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu uvusa amadoda afa 16 years ago. amaMede namaPheresiya awamazi. Ngiyavala manje. Number 2, awazi ukuthi
uNkulunkulu uyakwazi ukukhipha ukushisa emlilweni. Kanti umlilo uyini uma ukushisa? Akwazi ngisho ukubilisa amanzi uma ukushisa kungekho. So lawa maMede namaPeresi, that's the kingdom of Medo-Persia. All right. So uma bengena bafuna ukuthi kuzwakala ukuthi ufike bona. But uma ifika ile nkosi le uBelteshazzar, hey Jesus Christ, ngiyavala nyambosi, ngiyavala mfundisi wami. Bangaze bengabuyi kusasa bethe vamphuma basilebe vele futhi ngenzeka ningibone ngidlana kusasa. Yabona ke mawubona ngena lapha noma ngabe ubani othi akashumayela umjente asefikile baba. So now uma efuna to stamp his authority, wabeka abantu as premiers, wayesefaka noDaniel waba ngomunye premier ondunankulu wenye region. Wamthanda ngenxa ukuthi uyabona ukukholwa kwenza uthembeke. Yabona uma usebenza ukukholwa ufika emsebenzini, but bonke befika late wena ukufika early. Kuthi kuthiwa le boss le angeke sayinikeza, ngeke sakwazi ukusebenza ngenxa ukuthi iyabheda. Wena uhamba uyosebenza kahle because nayo le boss le njengoba iboss nje isazolahlekelwa ububoss bayo. Mhlambe ibhediswa ukuthi nje kufanele ngene wena. Manje uzongena kanjani uma nawe uyabheda? Oh yeah. Izinto kufanele kulunge ukukholwa, kulunge ukukholwa ukuze noma kuthiwa kuyadelizwa kungaqalwa ngawe. Manje uyafana nje nabahedeni nawe. Acha ngona kuqala makudelizwa ukuthi uyalova usika ama-sick leave angekho nesikhathi ungaguli uthi ngisika ama-sick leave ngiyenkonzweni. So now he wanted to stamp his authority. Lithi ke iBhayibheli laba abanye opremier benza ugobe ukuthi kuchithwe noma kubulawe uDaniel because kusengazathi uDaniel uthembekile, bafuna ukumchitha uDaniel. So now uma befuna ukumchitha lithi iBhayibheli ngokomthetho inkosi his hands were tied. Zandla uyayingena kwenza uyayingena kumkhulula noma yayimthanda. Nkosi Jesu siyabala manje awunalo leqaqala la. Yebo. Yeah la let it cream I like it. Kuvele kuphela uba ikhehle. Uyabona ke sizozwana ngofaka le asizozwana. Lethi iBhayibheli inkosi yathi kuthiwa yazama ukumkhulula yehluleka. Yayisithi inkosi akabanjwe uDaniel ayofakwa emphadweni weyinkonyane. Wabanjwa uDaniel naye akahambe banjwa athi nizofa. No he was wavele wavuma nje ubanjwa ngoba uyazi ukuthi kubanjwe umuntu obuya la kungabulwa khona, ophuma la kungabulwa khona. Yileyo nto esiyo sigena la kuthiwa kungenwa khona siphunywe la okuthiwa kuphunywa khona. Uyabona bacabanga ukuthi i-COVID izosibulala sonke. Hayi bazobona seyidlulile ukuthi sele nje silokuthi uJesu inkosi, uJesu inkosi. Librozikata bahande keshata izwa amandla phezu kwe-COVID.
kuthiwa bazalwane wavalele uDanyeli. Yayisithi inkosi, ngicela ngithathe itshe elikhulukazi nivale ngaphezu komlomo womphando ukuze uDanyeli angaphumi. Lisekhona bazalwane, iyamthanda njalo ivalela umuntu emthandayo, kodwa iphoqwe umthetho wamaMede namaPheresi. Kuthiwa yakhipha iringi yayo yasayina ngayo ngokomthetho wamaMede namaPheresi wawuthi ayikho into engaguqulwa ngoDanyeli, kodwa kwaze kufakwa itshe yasayina yayisiyamemeza yona inkosi yaphambana nokusayina kwayo. Siyizwa inkosi ithi, Danyeli, uNkulunkulu wakho amkhonza njalo uzokhulula. Ayabahande ngokomthetho wamaMede namaPheresi akekho ongaguqula lento esesiyenzile ukuthi wena ungene udliwe ngamaphumezi, kodwa uNkulunkulu wakho omkhonza njalo is able to deliver you. Bathi iBhayibheli ke lithi yahamba, bathi bayinikeza ukudla ekhaya, yazile athi angifuni ukudla. Ngadla kanjani ogcotshiweyo kaNkulunkulu esemphandweni wenkonyama? Bathi bayindlalela umphethe, yathi ngalala kanjani ogcotshiweyo kaNkulunkulu esemphandweni wezinkonyama? Bathi kuzokwenzekani? Wathi hayi, ongenana ngihlale kuze kuse. Lithi iBhayibheli early in the morning, lingakaphumi nelanga, yagijima inkosi, yagijima ikhala with the crowd, yagijima ikhala ihamba ithi, Danyeli, uNkulunkulu ophilayo, ngabe uNkulunkulu wakho amkhonza njalo ukukhululile yini emlonyeni yamaphumezi? Danyeli, ngabe uNkulunkulu ophilayo, ngabe uNkulunkulu wakho amkhonza njalo ukukhululile yini emlonyeni yamaphumezi? Ukhabahandele babosha. Esisondela ngasemlonyeni kwezwakala uDanyeli phansi ethi, mana njalo Nkosi. Yajabula inkosi ukuthi ukhona uNkulunkulu ongaphezu komphando wenkonyama, ukhona uNkulunkulu ongaphezu kwetshe elivalile, ukhona uNkulunkulu ongaphezu kokusayina okungenaguqulwa, ukhona uNkulunkulu oguqula izinto okuthiwa ngeke zaguqulwa. Usakhona wathi awumemezele, lo uNkulunkulu usakhona namhlanje uyayiguqula izinto okuthiwa aziguquki. Eshiya Thank you, Jesus. umbhalo wamaHebheru mayikhuluma ngayo uthi uJesu Kristu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye kuze kube phakade. Hayi, babonakala ngathi isimo sakho siba worse, kodwa ke memezele ukuthi noma singaba worse, uze wena ube semlonyeni wenkonyama, kodwa yena akaguquki, angakhipha noma ususesiswini. Angakhipha ngisho ususesiswini, engani uJona says a swings of fish. I'm king. This is the God that we serve. Akunandaba
bazalwane, uLazaro wayeselbolile enuka. Sekuthiwa kuphelile ngoLazaro. Wafika uJesu. Wafika uJesu. Because uyakwazi ukuguqula nezimo okuthiwa I don't know about you, kodwa ngizomandla kaNkulunkulu. Ngizumlilo ugcwele kuleli ntento. Ngizomandla thinta insizwe, thinta uyintombi. Ngizomandla thinta omama. Ngizomandla kamoya ugcwele. Ebhalisa abantu namhlanje ebusuku. Ebhaliselaya. uNkulunkulu akashintshi. uNkulunkulu usayiphendula izinto. Akuthiwa iphenduka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. iBhayibheli lithi yaleza inkosi yathi akakhishwe uDaniel. Yayisithi bonke labo premier abebethi akufakwe uDaniel angene bona. Bazalwane, kuthiwa bathi behla bathintana ngisho phansi. Ingonyama zazi banqaka phezulu zibaphoqoza amathawu bengakathinti ngisho umhlabathi. Why uDaniel? Why? Zingamthinti. But I always say kule ndawo ababemfake kuyo kuthiwa kumakhaza in this island. uDaniel kumakhaza lekuneqo. Ingonyama zingama warm blooded animal. Warm blooded. Kuthiwa zavele ezinye zalala ngapha kwakhe. Ezinye zalala ngapha kwakhe. Ezinye zalala phezu kwakhe. Ingonyama okwakufanele zimphoqoze zimbulale zaba ingubo yakhe yokwembatha. Uyakwazi ukushintsha isimo ebesizokubulala akushintshe ukuthi sikuphakamise. Bona uNkulunkulu ephakamisa abantu. Ake ngiprofethe kuleli bandla, let me declare ukuthi uNkulunkulu uzophakamisa abantu abebebukelwa phansi, abantu ebethiwa abantu oyalutho, abantu okuthiwa laba abasemaqokana, abantu abangeke baphumelele, kodwa uNkulunkulu ebaphumelelisa. Somebody shout yes! Yes, Lord! Yes, Lord! Yes, Lord! Ukwazi ukushintsha ingonyama ebezifanele zikubulala zibe ingubo yakho yokwembatha. Uyakwazi ukushintsha ingozi yakho ibe usizo lwakho. Bathi uthina uDaniel mayibuza uNkulunkulu wakho usengesile. Uthi uDaniel, hey lo uNkulunkulu akavumanga. Nje nje bengifuna ukisho. Angazi mhlawumbe khona abesebefakwe ilukhuza ioxygen esibhedlela. Kodwa nakho sekhona uyaphila. Ngoba uNkulunkulu avuma. Avuma. Hallelujah. Khona bashayiswa zimoto baphuma phansi kwemoto. Kodwa sibabona besafika. Yini ndaba? uNkulunkulu akavumanga. Akavumanga ukuthi imlomo yekhonyama imphokoze. Akavumanga. Hallelujah. Utophala kahle akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushela. Nakhona bethi baqedile yena athi no. Ngoba uyakwazi ukuthi angavumi noma uSathane bethi uqedile. Awuthi akavumanga.
lathi no. Uthi mayihlabelela uthina Zungu athi Messi said no. Kwanqabuza mkhonza uNkulunkulu, umkhonza noma ethulile kuze kufike la khona uma isandla somuntu sithi sizama ukwenza okubi. Amen. Mase bekubuza kwenzeka kanjani, uthi uNkulunkulu akavuma. Jesus. Izinto about Africa. Africa kwakuthiwa nkathi saqala iCovid kwakuthiwa njengoba imbi kangaka eEurope, njengoba imbi kangaka eMelika, uma kufike eAfrica izobhubhisa. Kwakuthiwa izobhubhisa. Ngathi mina abamazi uNkulunkulu ovikela the vulnerable. Nakho siyaphila. Abona mawufika le emakhaya kwezinye indawo emakhaya abazi ngisho isifolo, kodwa bakaze bangcwabe noyena. uNkulunkulu mayethe no, if God said no, akukho mademoni, akukho Sathane, akukho sifo, akukho kufa, akukho thuna, akukho nyoka enamakhanda awu7 noma awu3 noma ngabe mangaki. Ayikho into eyosebenza. Zima zonke izinto zikaSathane zithi nje. When God says no, uNkulunkulu akavumanga. Akavumanga nempilo yakho. Akavumanga ukuthi uchithwe igazi lakho. Akavumanga ukuthi ngife isikhathi singakafiki. Akavumanga ukuthi ngife ngakasindiswa. Akavumanga ukuthi ngife ngesihogweni. Asumeni ngeenyawo. Usizwise lawo mandla abafundi athenjiswa. Sivalile sonke amehlo, siyathandaza manje. Funa sonke sivule umlomo. Angazi ukuthi njengoba umi lapho zingake izinto ebeyihlelelwe ukuqeda, kodwa uNkulunkulu wangavuma. Ufuna sike sivule umlomo sibonge uNkulunkulu ukuthi we are here not by might nor by power but by the Spirit of the Lord. uNkulunkulu akavumanga. Vula umlomo thandaza. Baba egameni likaJesu siyabonga moya ngcwele. Siyabonga Nkosi yezulu. Siyabonga wena onguyizolo, wena onguye namhlanje, onguye kuzobe phakade. Siyabonga moya ngcwele. When the enemy wanted to kill us, when the enemy wanted to finish us, you said no, you said no, you said no. Awufumanga lapho khona sasiqedwa. Awufumanga lapho nisitha abesithi siqedile ngathi. Awufumanga representele bosaya korobobo shata. Hallelujah, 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 hallelujah.
Aufumanga,